ukuthi mawukhipha ibandla kumele ulise edlelweni elihlaza
lithi iBhayibheli abelusi baqala babehamba phambi kwezimvu and then izimvu sibalandele ngemuva. Kodwa-ke okwamanje abelusi sekuyibo ngemuva izimvu phambili. Andibonge ivangeli enathiwa nokhohlwa akuzona izimvu lithi iBhayibheli andibonge ivangeli. Kodwa ozokumele ukwenze uzomele ubahole ubheke idlelo mkhulu elihle eliyodlela khona lithi iBhayibheli uma uyikhipha izimvu uzisedlelweni uyayikhipha uzisedlelweni ayibuyise umelusi ayiphuzise amanzi uma qeda ukuyiphuzisa amanzi athatha ayoyivalela baba athatha ayoyivalela ebese uyahamba yena akayivaleli nazo. Khale phambili uyathatha ivalele izimvu ayithi iBhayibheli uyivalela nazo uyivalela esibayeni ayishiye aphume uzosayikhipha ngakusasa akayivaleli lezimvu. Then okusiza maduwa inkonzo zokuthi ubekeze ngoba uyabona esikhathini samanje sibheka izwi akusheka sibheka umama ukuthi wenze njani. Hayi ngoba sibheka umama malokhu uqobo sibheka umama mayethi sibona ukuthi akusizona kodwa umama mayethi yiso siyabona ukuthi yiso akabonga uNkulunkulu. Uzomele wazi ukuthi kuhona izimvu ntoma uma ngibheka iprogram ithi uqeda 10 years kule 10 years kunabantu oqale nabo hayi unendawo kabasekho kunabantu oqale nabo abakhona kule 10 years kodwa kule 10 years kunabantu ongezukuqeda nabo. Sengisho mina kuyisheni yakho ihambayo kunabantu oqala nabo kunabantu ongaqedi nabo. Uma yakhiwa indlu ababekisa ifoundation bayibeka bayishiye balinde abanye abazobeka uphahla luphela uphahla bahambe balinde abanye abazobeka iroof iphela iroof bayishiye bese kuza bapendayo misiyaphelelizwi ungakhaliswa abaphumayo abangenayo. Ngiyacabanga sibuyele isikhathi sami inde kakhulu le ndaba le God bless you macingwana ukulagcina. Amen. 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 Manje amen. Amen. Hallelujah. Amen.